Besizwe sabeNguni bingelele umqondisi wohlelo, bingelele nabafundisi bami abasivulele kahle inkonzo, ngibingelele nomndeni wonke wase beNgunini emachunwini nabo bonke abasihambele abakhona lapha. Ngifisa ngidlulisa izwi lenduduzo nami ngingomunye wabaseduzane nalomndeni ngoba nami ngizalwa khona lapha esizweni salapha emachunwini. Ngikhansela la khona la futhi ngilamanye amakhansela nawo enginawo lapha engihamba nawo ngiwarecognize nawe ngijabula ukuthi enze kahle ukuba eze nawo abe khona phakathi kwethu ukuze sikhale sonke ngoba silimele sonke, akulimele umndeni wasemachunwini kuphela, sonke silimele phela. Lezi insizwa kusukela kuSicebi nazo zonke ke leza kahamba nazo ithemba lethu singabantu basemsinga, hayi emachunwini kuphela, kodwa ithemba lethu emsinga lokubona ukuthi kukhona la siyakhona, siyahamba khona noma singahamba kancane kangakanani kodwa khona la sizofika khona. Siphoxekile uma sesithola izwi elithi sebedlulile emhlabeni, kodwa ke phela siyakholwa futhi ukuthi uzosipha futhi umdali abanye abazovala isikhala ukuze impilo iqhubeke iye phambili. Sinethemba, ngiyacela ukuthi nomndeni wasemachunwini ovelelwe yilolu dabakazi ngomfowethu uGupta ududuzeke, uthembe ukuthi lokho kwenzekileyo kuzovaleka nje ngoba uNkulunkulu akehlulwa yilutho. Kuzobe kulunge, izinto ziye phambili, qhutshekwe nempilo iye phambili. Ngilapha ke ukumela umsinga wonke onezizwe ezinhlanu, izizwe ezila engikhulumela phezukwazo ezinhlanu, sonke sikhuluma ngezwe lodwa ukuthi silimele ngethemba lethu ebesilethembile kanye nalabo kade sebenzisana nabo njengayo uGupta lo nabanye. Besijabule sithi abafana bakithi bayeza, bayaqhubeka, bazosifikisa nasifisa ukufika khona. Kodwa ke ubonile uNkulunkulu, siyethemba futhi ukuthi uzoduduza umndeni, sivaleke isikhala. Engibekayo nje kunina bonke balapha emsinga ukuthi nje asibambaneni sibe munye, sibheke phambili, singabe sabheke emuva, singafiselani futhi okubi, sifiselane okuhle. Njengalokho sila nje sila ukuba sizoduduza ukuthi ayiye phambili, asingabheki emuva ngoba ukufa kungumanqoba, kodwa noma ukuthi kusinqobile sisukume sibheke phambili ukuze siphumelele. Sithokoze kakhulu kinina nonke nikhona kusukela kubefundisi bethu namaciko akithi amahle siwathandayo nesiwalalelayo njalo uma esiculela kahle na wonke umuntu nje okhona lapha. Sithi uma senihamba bakwethu nisuka la nihambe nenkosi, nihambe kahle nize nifike emakhaya enu niphilile. Ngabe sekuthiwa hawu phela besiye emsinga, hawu phela ngoba thina sibesithatheke njengabantu basemsinga ngathi nje na ufike emsinga nje ngeke usabuya-ke, nizobuya nifike emakhaya, ayikho inkinga. Benifike endaweni enomoya oright, nizobuyela emakhaya niphile. Inkosi nibusise.